Mangabe bekade ngikhuluma nabathakathi bebazongizwa ngcono. Ngoba bayakwazi ukuvusa umuntu efile bamenza umkhosi. Shabathakathi. Nani ngacimeza ngabakhomba nje. Kwabafileyo okungcono seshilo umfundisi Tabitha wavuswa sefile kodwa nawufunda incwadi yamaHebheru ukuthi kukhona nokufa ukhona nokuvuka okungcono. Dokotela ngiyabona wena uzangizwa okunjani ukuvuka okungcono. Wafulaza wavuswa uJesu seney'mpethu sezimudla ishaya breakfast ne-lunch wamemeza kwaba kanye iy'mpethu zamlalela. Yayilina amandla izwi lale ndoda ulalelwa nayimpethu zabuya ureverse zayiyeka inyama kaLazaro waphuma uLazaro kwabafileyo. Kodwa noma esevukile uLazaro kuthi wakhona ukuvuka okungcono kunokaLazaro, khona ukuvuka okungcono kunokaThabitha. Okunjani lokuvuka okungcono noma avuka uLazaro nawuthi uyamfuna kule insuku akekho waphinde wafa. Tabitha waphinde wafa naye noma evukile. Khona uvuka uhade bayakulo olungcono. Mangabe bekade ngikhuluma nabathakathi bebazongizwa ngcono. Ngoba bayakwazi ukuvusa umuntu efile bamenza umkhosi. Shabathakathi. Nani ngacimeza ngabakhomba nje. Noma ungamvusa umuntu esefile umenza akakabi ukuvuka okungcono. Ushayela isipikiri emqondweni wakhe akakabi ukuvuka okungcono. Uvuko olungcono luzobonwa okwabahadela. Lapho nabavuka bavukele ekuphikeni kwaphakade nathi siyakhona. Uma nganifaki ngithi nje nami ngiyakhona. Awu amen. Why ngisho nje mfundisi nalo lokugcina uthi uPaul nginitshela imfihlakalo. Yes. Safa kanye naye. Amen. Sembelwa kanye naye. Usuku lwesithathu savuswa kanye naye. Abesethi futhi sanyuka. Sanyukela kwephezulu indawo kanye naye. Amen. Sangena emazulwini uthi sahlaliswa. Asekunene sikaNkulunkulu kanye naye. Hayi imfihlakalo. Bekezelele MC sengiyaqeda. Safa qedela. La uthulile ngizokukhomba bese usho wena. Safa
sembelwa savuka sanyuka sayohlala emazulwini imfihlakalo le. Omunye uthi ngiyamuzwa njengenhliziyo sasikuphi thina. Qaphela uJesu ezemhlabeni wangena kuMariya esiswini esibelethweni wayolanda amathambo waba umuntu walanda thina njengoba mbethe amathambo nje wayelande thina mabembethele esiphambanweni bashaya inyama bawayeka amathambo babewayekelana amathambo dokotela babe kade beyeka thina beshaya yena nakuthiwa safa kanye naye wafa phela embethe yona lengubo yethu embethe amathambo wavuka kanye nathi embethe yona lenyama namanje uhleli ngasekunene sikaNkulunkulu sihleli kanye naye kusho ukuthi thina siyimfihlakalo into yenza ukuthi ngithi I'm going home to die no more ingoba sengake ngafa ngifa kanye naye ngavuswa kanye naye ngayohlaliswa emazulwini kanye naye. Good night, Hadebe. Good night, Hadebe. Nami anginalo noluncane uvalo ukuthi ngiyeza lapho ngoba safa kanye naye. Na umnikelo wami